Sanibonani. Namhlanje kade ngiyothenga lapha ema-Pakistan ugwayi. Khona i-Pakistan sesijwayelene nalo. Lathi kimi, my friend, ungatsheli bantu because nami sengiphusha le stock ngihambe. Ngingabe ngisathenga i-product eyenziwa yilabantu bangakithi. Uthi mina nginamaphepha ngiphelele ngayo yonke into. Kodwa emithingini ebesinayo izinto seyiphoyizini kakhulu even ugwayi. Wathi lo engikunika wona makuphela lona nami ngeke ngisawustokha. Angifuni ukuba nesono sokubulala abantu abangenacala. Kanti ukubuya kubantu laba base-Ethiopia, ama-Somalia, ngingakuthengi. Wathi kahle hle nje kube kuya ngaye ngabe nje iy'tolo zabavalwe bungani. Baplene into enkulu kakhulu.